Ningihlukumeze kakhulu bafowethu ngalento yokuthi anginamali. Ngithule ngibekezele ngingasho lutho ngigwinye kushisa kuze kupholele ethunjini. Bafowethu uyishilo lento encane. Ngangayinaka nje ingoma yakhe but kuthe emakhamba isikhathi ngarealize ukuthi kahle kahle le ngoma ikhuluma nami. Yimi nje ngoba ngiyindoda futhi ngiyiye futhi lo muntu ongenayo futhi imali. Ngenhlanhla uNkulunkulu ungipha amandla ukuthi ngibe nezwi. Yabo, ngenhlanhla nje mina isipho sami silapho ukuthi mina nginezwi. Mina mangikhuluma ngezwakala ukuthi ngithina ngihlahlathi mina. Yabo. Engishoyo kodwa abafana bakithi ukuthi uNkulunkulu anigcine. Mina nginibeke ezandleni zakho mdala. Ukuthi iyona le mali enenza nibe nepride kangaka nandisela abafowethu nize nisanganele amakhanda njengabo lokhu zo Elon Musk. Ningilize ningazi ukuthi imali nizoyenza. Ngiyafisa nje ukuthi anandisele ngiyafisa ukuthi nibe khona abafowethu. Ni witness lento uNkulunkulu edeka itafula phambi kwenu nibhekile. Ngoba khona lento engifuna ukunifundisa yona empilweni ukuthi akekho umuntu oyomrighter off empilweni cause usuke ngaonwa uwe. Akuyena wakho, akekho umuntu wakho la emhlabeni, akekho umuntu wakho. Sonke sabantu bakamdala. Akekho nje umuntu, mina nje impilo yami ayidependele kumuntu ophefumulayo. Akekho umuntu engidependele kuyena. Nano yiwana akekho. Yabo. Kodwa nje engikusho abafowethu ukuthi niphile bafowethu. Yabo, niphile. Kodwa nje ngifuna nazi kahle kahle le video ngiyaniqinisekisa njengoba ngosiqiniseko nje ukuthi cha iyazwela lento enikhulumayo futhi ningayiyeki, ningabe nisayiyeka. Yabo. Ayisangiphathi nje kabi. Sengisho ukuthi ngifuna kodwa nibone impact. Ngoba manje ezinye zezinto kumele ukuthi sibuye sibheke ngesel positive. Kukhona la ningikhuthaza khona. Sengivukile emaqandini. Ngizoyilwela.